Ukuqulwa kwaleli cala bekumele kuqale ngehora le-11 ekseni, kodwa-ke kuze kwashaya ihora le-12 imantshi ingabonwa. UJulius Malema obesethukuthele eganuni wabo uhlulekile ukuzibamba. She says, comes at 12, we come at 12, she's never here. She's never here. We must not talk because we are scared to go to jail or be disrespected. It can't be. We have rights. uMalema uthi izinkantolo zisebenzisa uhlelo lokucisha ngogesi njengehawu lokugwema ukwenza umsebenzi wazo. She has never been on time. No journalist has ever written about that. Not a single journalist has ever spoken about her indiscipline or coming late to court. uMalema ubesenkantolo ngecala lokuqhumisa isibhamu esixukwini emcimbini we-EFF wokubungaza iminyaka emihlanu enkundleni yezemidlalo isisadukude Ebhayi. Imantshi ibe isixolisa ngokufika sekwephuzile kanti leli cala lihlelelwe ukuba lidonse isonto lonke.